Sawubona, I hope all is well. Isifundo sanamhlanje singeBhayibheli. Ngifuna sifundisane ukufunda iBhayibheli, ukulivula noku-understand some of the things that are in the Bible. Ngifuna siqale understand nje one ukuthi iBible has 66 books and it has the Old and the New Testament. So in New Testament yona ina 27 books and the Old Testament ina 39 books, and lezi incwadi lezi zibhaleke ngokuhlukahlukana. Kwi-Old Testament we have incwadi zomthetho, of which it's ngekubonisa. Kwi-Old Testament we have incwadi zomthetho lezi ku-Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers and Deuteronomy, kuhlukaniseke kanjalo. And then bese kuzoba incwadi zomlando, qala lapha kuJoshua kuze kufika ku-Esther egcineni zu-12 zona. And then bese kuzoba poetical books, poetry books, poetical books, uJob, Psalms, Proverbs, Ecclesiastes and Songs of Songs. And then zu-5 zona. Bese kuzoba nabaprofeti, khona major prophets and as well as minor prophets. Major prophets Isaiah, Jeremiah, Lamentations, Ezekiel and Daniel. And then bese kuzothi kuma minor prophets, Hosea, Joel, Amos, Obadiah, Jonah, Micah, Nahum, Habakkuk, Zechariah, or Zephaniah, Haggai, bese kuzoba Zechariah, and then bese kuzoba Malaki. So zonke le ncwadi zenza the Old Testament, kuhlukaniseke kanjalo. Then bese siza kwi-New Testament. New Testament we have 4 Gospels, la sikhuluma ngawo, Matthew, Mark, Luke and John. And then ngithe 27 kwi-New Testament. And then bese kuzoba ke history ekhuluma nje ngomlando in the New Testament. Then Acts, izenzo. Bese kuzothi kube nencwadi Paul ayibhala. Lezi ncwadi wayibhala to amabandla u9, zu9 lezi lokhozi lencwadi iqondanise ngqo nalabantu amabandla ayiwabhalela at that time. Romans, Corinthians, 1st and 2nd Corinthians, Galatians, Ephesians, Philippians, Colossians, 1st and 2nd Thessalonians. Amabandla ayiwabhalela. Bese kuzoba ezi general nje incwadi ayibhala for general public, nabantu abathiza ayibhalela for information engakhonzunywa ugeneral. Then nazo zo9. AmaHebrew, James, Peter, 2nd and 1st Peter, 1st and 2nd John, and 3rd John, bese kuba uJude, kube iRevelation. Zonke le ncwadi zi-general, as specific to a certain church. And then la kunezinye futhi incwadi ayibhala to abangani bakhe uPaul, like uTimothy, 1st and 2nd Timothy, Titus no Philemon. So as siyibuka le ncwadi, inhloso ukuthi ngithi asiyifunde siyibuke sizazi, ingoba ngifuna ukuthi uzofunda iBhayibheli understand ngendlela esimple, ungacomplicate, ngoba uma usucomplicate and usho kungekho kuzoba inkinga kokulalele, kuzoba inkinga futhi ukuthi message ofuna ukuyidlulisa ngaleso sikhathi ingazwakali ngendlela efanele bizwakala ngayo. As I said, kwi-Old Testament we have 39 books. Lezi ncwadi lezi kuhlukahlukene. So if when you want to preach, you want to talk, to convey a message, or ufisa ukuthi ukhulume nabantu aba-understand iBhayibheli kangcono kodwa ufuna ukubatshela nge-current situation, ufuna ukulinka these things, so you know ukuthi uma ukhuluma ngomthetho abantu sebephumile emthethweni sebengasayiqondi imithetho, then you can refer to these 5 first books, or zakaMose, Amos, Genesis to Deuteronomy, ukuthi uNkulunkulu bekhuluma kanjani nabantu ba-Israyeli, iphi imithetho ayibekelwe bona, bese usichazela futhi ukuthi sihlangana kanjani thina naleya mithetho ayibekelwe lapho abantu bonke labo bakaNkulunkulu abebedaliwe. And we must bear in mind ukuthi indlela ibuzwa kwabaphambili, and i-experience yomunye umuntu iyakwazi futhi ilekelele omunye umuntu olandelayo. This is why we document things. That is why we write books, so that isizukulwane sizokwazi ukuthi kwakudilwa kanjani nezinto. So lezi zimo ke ezenzeka kubantu baka-Israyeli nezenzeka kubantu bakaJuda izimo futhi nathi ezisehlelayo. So it's easy like that uma unencwadi where you can refer.
and babhale ngomlando wabo. So ungabeke lento usuyijika ukuthi uNkulunkulu uthi uNkulunkulu uthi, just say it as it is ukuthi kulezi incwadi uNkulunkulu wakhuluma kanje kulabantu ayikhuluma nabo, so that kumina ngikulalele kuzoba easy to consume le nto eshoyo ukuthi ngempela uNkulunkulu usebenzile ngawe ukuthi ngikwazi ukucaciseleka ezinye izinto ebengacaceliselelanga kuzona, because kuna abantu abanga understand ukuthi uNkulunkulu ukhuluma kanjani. So if ukuchaza kwenza ukuthi wonke umuntu understand ukuthi uNkulunkulu ukhuluma kanjani nabantwana bakhe. Ngithi uyayizwa lento, you not saying iBhayibheli labhalwa uNkulunkulu because azange lize libhalwe uNkulunkulu, but labhalwa abantu ababa ne-experience with God, so they sharing their experiences. So now you have your own experience, you have your own story to tell. You have izinto eziningi abongazisho uNkulunkulu uhambe kanjani nawe, wama kanjani nawe. It's just that kuwena ukuthi uyazinikeza ithuba lokuthi ukudocumente lokho noma uzokuyekela kanjani enhlizweni yakho. So abanye ke babe right ukuthi babhale nako sekukhona sifunda ngakho manje, so siyakwazi nathi ukuthi silapheke. And then bese kuzoba ke ile part yokuthi uma ufuna umlando ufuna ukuxoxa ukuthi kwenzakalani, aqhamuka kanjani amakhosi nje, kuze kube khona amakhosi kwa-Israel or kubantu bakwa-Israel. What's the fuss about Ruth, Samuel, 2 Samuel, 1 Samuel, Chronicles, Ezra, yabo Nehemiah, odume ngani kungani yena azaza ubhalwe ngaye la. Surely Joshua, why Joshua ubhalwe ngaye? Ngithi yabona la. Then uma usuyifunda lencwadi kaJoshua ngoba isitshela ngomlando kaJoshua mhla ethatha after uMose. So there's so much that you can learn from Joshua, because wayengayiboni efanelekile, wayengayiboni engakwazi ukuthi ahola abantu aqhubeke nabo uMose engasekho, but kunento encane kufanele siyithole ngayo Joshua. I'm just making an example. Now you can get your own stuff, but engikufunde kakhulu la ngoJoshua ukuthi when unikezwe ithuba lokuhlala nomholi, wanikezwe ithuba lokuhlala nomuntu, you must learn as much as you can, because it's not a mistake ukuthi wakwazi ukuthi ahlale noMose. uMose amfundise everything amfundisa yona. uMose didn't tell Joshua ukuthi wena uzolandela emva kwami, kodwa izinto ayemenzisa zona nezinto ayifunda wayemfundisela kona lokho ukuthi ngelinye ilanga uyosala akwazi ukuqhubeka. So ngifunde nje ukuthi uma umdala unezinto ukhula ibeke kuwena noma ungumholi, it's very important kube khona omunye umuntu ozomshiya enalolwazi aphinde aqhubeke futhi enze sokwakho, enze njengawe, adlulise umyalezo kaNkulunkulu ngendlela nawo budlulisa ngayo. So those are the things that we read scriptures for. Those are the things that you really need to read scriptures for, so that you'll understand ukuthi ezinto zenzeka kanjani emhlabeni, because I can relate to this. Yabo mangihamba nje manje kungekho umuntu oyosala akhulume ngami, ungasala akhulume izinto ebengiyimele kanti kahle kahle bengizokwenza emhlabeni, ngoba inhloso kuba semhlabeni ikona ukuthi angikhulise abantu bakaNkulunkulu bese biyabonakala uNkulunkulu kumina. Abuzibonakala ngokukhuluma kuphela, kodwa ibonakala nangezenzo nangento mina engiyenzayo. Ilapho ke. So and then bese kuzoba ke ubuciko, khona amagama esingakwazi ukuthi siwakhipha kanjani, sikhuluma kanjani mangabe sokhuluma. Basifundisa ke la kumaSandi soJobe, Izaka, yabo nezindlela ukubekeka kwamagama, ubuciko bolimi uyakuthola la lezi ngoma lezi ncwadi ze-poetry. And then bese kuzoba ke iprofeto, uzizwa kanjani, babenze njani abantu abaprofeti, bayiphila kanjani, abedlulisa kanjani imessage kubantu abanamakhanda aqinile, kubantu abanga-understand into abangayiboni, abafuna ukuthi babone into ukuze bakuzwe ukuthi uthini. So how did they do it? You understand? Babeyizwa kanjani, uNkulunkulu ekhuluma kanjani nomprofeti. Now you can be able to identify yourself and understand ukuthi, are you not one of the prophets? Yabona. So ukukhuluma komuntu mekhuluma futhi phambi kwakho noma isebandleni wabe uplay ekhuluma khona, uzokwazi understand ukuthi this is prophetical. Yani uzokwazi ukuhlukanisa. So these are the reasons I'm stating kuwena namhlanje ukuthi why is it important to read the Bible, so that you understand, because umuntu ohamba isonto wena, umuntu futhi oliphatha iBhayibheli, umuntu futhi olifundayo. So the reason yokuthi ulifunde nebalekile kakhulu ukuthi ulifunde ukuthi understand how things were done before you nakubazalwane ababengaphambi kwakho. Same applies with the New Testament. There is history as well, the Gospels. Ukuthi uJesu wafika wafundisana wenzani. They are preaching the gospel of, they are telling us, actually not preaching, they are telling us about the gospel of Jesus.
ufike wenzani lana, wamelani, wakhuluma ngani nani. So if you want to understand uJesu, hamba ufunda these 4 gospels ukuze wazi ukuthi ufike wathini, wamelani, wakhuluma kanjani nabantu.